Welcome, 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 welcome to the Mshwapanisi Show. Show lenkulu. Let's talk about it. Today topic yethu itawube kuyi friendship loyalty. How loyal are you to your friend? Yabo, because well, siyaye sithi kune girl code, siyaye sithi kune bro code, but ke baye bathi i bro code is strong ne girl code. We don't know that. We Oh. nje mina angathi lutho ngabo nge girl code, but ngiyathi bro code, and i bro code it's siswe mngane noma kamele ngimdate, right? Yebo. So yeah, let's talk about it. Yeah. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Sambana sisilomkhulu. Sanibonani babukela emakhaya, ligama lami nginguLwazi ngwakashongo sibongo. Ndikhona lona. Hayi. Lwazi bomali. Oh, Yeah, ekhaya no problem. But my second name njengoba wena ungalaphi. Ningangihlekisi kakhulu ngimele, bro. Come on now. Don't do me like that. Uzasachubeka kakhulu. Yathi le ndzaba vele nihlale ngilimata mina. Leyokuthi awujoli nasiswe bra yakho. Bro code le. Yebo. Wena kusisikhathi esiningi labo sisi bebra yakho ngibona lo akusoma. Ah, I've Not never per se, maybe nikuthatha kabi. It's not like suka kusoma. Hawu. Like Suke uzama kanjani? ukuthi Esiningi. utivele usekhaya like udela uvakashele ebhuti wakhe, so there's no way ukuthi angakujwayela. Manje bese uyagona. So yeah, friendship loyalty nje kuyichaza kabanti njengalokho sibe sebangena bangena kuyo. Ngibona lokho ukuthi how loyal are you to your friend is not every time lapho khona kuba based on umjolo, yabo, inyeni thing, yabo. Manje ukuthi ke how loyal are you to your friend, yabo, kwamele nisibe loyal noma kwamele nje ukuthi umva abe selfish atiphilele impilo yakhe. Ngidobekisa nje maybe kunemsebenzi, so bathathu sifuna umsebenzi, right, yabona, and then bangani bami, so I need to be loyal to you, say nginitshele ngalomsebenzi lo, yabona. Yes, true. But then ase ngitshela ngalomsebenzi batofike bacashe nini le bese bashiya. Uyasitshela siphele. Yeah. Yabo. Kazi nanami ngiyawudzinga lo, nanami ngilambile and nanami ngilambile. Yebo. Uyayibona into le, but nasifika le, uyabona, asesisike maybe wena ke even worse unema qualifications la better than mine, so it goes without saying ukuthi vena asifika sobabili lena, uyabona, Batothatha mina. batothatha But still wena. phela ngeke uzwe problem, angithi I'm your friend, right? So kumele ngibe loyal. Yeah. What about me? What about me though? Uyabo, what about me? Because nanami ngiyawuthi as much as udzinga lo Nami msebenzi, ngiyawudzinga. nami ngiyawudzinga. And futhi uvuke ngimi. Phela nana Exactly. Ngimi lo Yebo, lo- Chances are, Amani phela. chances are kube wena nguwe lophule lo msebenzi, bonke kuze ungitshele mina. Ah, of Yeah. course, yeah, there. Okay, futhi lokunye lengikucabangako nguloko ukuthi nyalo letinto setehlukene. Kunemngani, kunemlo lokuxoxa naye, kunemuntu lophilisana naye. Siye sikuhlanganise sine sisingumngani. Umngani indlu lenye madoda. Indlu lenye. So kungenteka ube nje umuntu lengiphila naye sengiyamtshela ukuthi kuyacashwa kabani bani. Uyabona. So vele eish ngathi umngani ngingabeketela ngingathula but hey. But lena sikhuluma nge-friendship, like cause lo, okay, ngeke sikhulume nge-relationship, budlelwane, but nje nayo friendship nabo lo budlelwane ukuthi okay lo muntu niyavana naye. Uyayibona imfo le. So baya bathi plug, uyamfaka yena eplugini, uyayibona. Yeah. Am I a bad person mine if ngiyophola leyo plug ngingakutsheli wena? Yebo, you Uyabo. are. Of course you are a Oh, bad no. But person. then what about me? Mm-mm. Uyabona? What about me? Silo licala. Why? Yabona la ngiva ngathi ngaba licala khona. Uyevona usukugcinela athembe abantu. Yeah. Usuke uyahamba wefana ungitshele mina. Oh, so Ah, eh, circumstantial. come on. Yeah. But uma kuthiwa kugcineka umuntu, phela Yebo. umuntu ucela nguwe. Hayi phela uyaqala ke phela uyathatha ukuthi wena qualify ke for the job. Maybe mina as Angeke your friend. uyohluleka khona bathi mama ngitshela ukuthi ifuneka Hayi bona driver's bo. license ngihambe ngiyotshela force force bafuna lolo driver's license. So, wena ubhawusile wena. Ushayisile. In our first episode of the year sakhuluma ngeke this year we are going to be a little bit toxic yabo because mm -hmm. promoter kwekuthi ube nako kuba selfish provided it don't benefit wena because as much as you care about people the truth is people will never care about you as much as you care about them right uyabona so ngole sikhuluma ngako la uthi okay now sithi sine be selfish protect your interest yabona uput yourself first yabo because wena vele kwamele nawe usebenze and then nangiya ngekufana mine there is a 100% chance sibatangithatha Yeah, but but- sesiyasobabili Sebayabuka, 50% chance sebayabuka nasesobathathu ukuthi ngubani 30% o-qualify-ayo la. chance uyayibona because sengu-1 out of 3 uyayibona Okay, ke the bad part about it, I found out ukuthi ke wena ke ube selfish. Then kusibeka kuphi ke le state of the relationship yethu. Muhle lo mbuto wakho. Yeah. Muhle lo mbuto wakho. So now soyathola wena ukuthi bengadi Yeah. uyayibona impilo Uh-huh. and then ngangakutsheli Yeah. uyabona sine nawe ubudlelwane bethu buchubeka kanjani is that what you're asking Mhm. I don't know man siyaphila nabo kuke kwaba nemjingo udliwa inhlitiyo uyayibona this act right yabo we was on TV we was doing bo dangerous friends nabo in my school and everything right? And then one of our peers bamtshela ukuthi kumele kucastwe ka umjingo udliwa inhlitiyo uyayibona into lekuthinga kuma actors uyabona Okay. wahamba waya yedvana wafika wa-8 namhlanje ukuya actor umjingo udliwa inhlitiyo Ngiyakubona ukuthi ngikubona ukuthi nasenaba sinipha lamathuba maybe kule kuma-auditions bese tofike simshaye we don't know Asadi. maybe betawuvele kwinena cause wonke umfubekelo wetinfo takhe we don't know yebo But nje, hypothetically ngoba speaking ukuthi but nje abasho ukuthi buya Bathi ngoba tfola khona lapho lesikole. Angilwazi. Buya lwazi. Yabo. Bathi Okay. lwazi. Awutshele abantu bedele. Mhm. Uyabo. Bathi Okay. bangasitsheli. How is your relationship with that guy now? Hayi, You guys are cool. kuyalimala lapho. Exactly. That's what I'm talking about. That's what I'm talking. Semuntu lesiphila naye lesikhuluma mina naye, angeke angeke nalokuthi- mine for me personally but nje le besinako So kuqala. let's come to loyalty. I mean, loyalty is a commitment. yeah We are committed to that person or that thing. Like but ke ke asengithi asingabekisa ngale phasi loyishilo like uthi te okay uthi aziyo asingagcile like uthi te mshaphalisa asingagcile ku relationship. Okay, asengithi relationship. Yes. Whereby ngiyadicommitha ngiyamthanda umshaphanisi. Mhm. Ngathi ngiyamthanda. But as much as ngidicommittile ngomthanda umshaphanisi like listen to commit some like ukuthi commit in kuba like I'll be there for her something even in low Yes, And high. high in every, in every like situation. in a better or good time. Yeah. But then Lapho. akusho ke ukuthi ke naseke mshaphanisi sekangihlukumeza mina I have to stay come on. Yakubona? Ngilana nafoza mkhulu sengachubeki nje la. Yeah. Ngoba lento saleyo le. Nayo mina lethi uma senithola lokuthi mshwaphanisi bekuthitweni le wangangitsheli. Mhm. Lokusho ukuthi ibudlelwane bethu buyalimala. Yeah. Lokusho ukuthi ke kungenteka ube mshwaphanisi bekwanguye umngani wami. Or bengingumngani bengithi nguwe lo bongithatha as a friend. Mhm. But mina ngumuntu because nami phela saleke nyalo ngivikela lo lobudlelwane bethu. Uthini? Wonile. Uthile nafoza Okay. uthi kuyenteka umuntu ube ngumngani wakhe but yena angabe Angabe umngani umngani wakho. wakho, okay? So wena ungambhekela but yena Yena angeke anga- akubhekele. Okay. Alright. Nalana kungenteka ukuthi wena wende into le wrong. Mm. But ngalokuthi ngabe mina ungumngani wami. Kumele kutangivisa wona buhlungu but akungasho ukuthi sale ngigamula lento lesinayo. That's why ke we have to talk about it today ukuthi ke But why kumcoka kuba loyal in a relationship or in a friendship. But ke man why sibambo sithi khanze sithi tering etimpilweni tebantfu uyabona why sibambo sithi khanze because mina feel like nangabe wona songikwa songikwatela or songivuba or sesicabana uyayibona mfowethu Baba Zulu. Ya, inkulu. Ya, kakhulu. But njengoba ngisho ukuthi ungumngani wami ngisuke yini kumele unaku ke ngoba kuthiwa dlala irole yakho uyabona. Like ngabe wena kwakho ngothi ungumngani wami. So konke lokungicabangela okuhle. Yebo. So ungagadzi ke ngokuthi ngikwendele lokuhle. So ngicabangela indaba yakho lokho. Hayi, hayi, hayi. Mina ngikhulumela a minute before I was rudely interrupted. I was speaking about the fact ukuthi why is the Kansas steering empilweni tebami, because I feel like le loyalty vele, i-loyalty imcoka, I feel like i very important. Yeah, yabo. true. Yabo, but then again, to what extent? Because ngifuna ngivisise kahle to what extent, because now nangabe mina ngikuvuba for whatever reason, lemvo lo kusho ukuthi mina ngifeel entitled, uyabona, to your loyalty, which is okay because nanami I'm loyal to you. Yebo, lemvo le. But then nasikhuluma ngalo msebenzi, uyayibona lemvo le, nasikhuluma ngalo msebenzi, nanami ngiyawudzinga lo msebenzi as much as udzinga wena. Yabo, why should wena you feel entitled ngokuthi lo msebenzi bekumele uwuthole, yabo, before mina, or maybe bekumele sibe ne-50 50 chance, uyabona? Nangabe uyaybo, nangabe nanami lo msebenzi ngithi probably even more than you, uyayibona into le? Uyabona? So whatever position lebeyifikile, nalami ngifeel like kutongibenefit, uyayibona, because as much as sibangane, it doesn't necessarily translate to ukuthi kubenefita kwakho kubenefita kwami, uyabo. I'm happy for your success, but that doesn't mean it is my own success, uyabona? Because wena nangabe ufole lo msebenzi kukuhambela kanjengalo wafola waba famous live lonke kude labangazi. Bambona bonke. So kwesolo kuyiwundi So even i-success today. yakhe akusho ukuthi ke ngaloko kumele bese sondla abantu abami, naye kunebantu abakhe kumele abondle, le success itawubelonga to yena, uyabona? But even if so phela, the fact that you ke wa wawina yena ke akakusidini namuhla. No, Akubenefit. not really, not really, but ke not really, not really, no, akuzange. Sengukuthi Yini? uyabona kuna lenye i-TV show, kuna Martin. Ayikhuni lenzawo. Uyabo, kuna Martin, right? I-TV show le ya Martin Lawrence, yabo. Kuna Tishina Arnold and then bese kuba na Tisha Campbell, yabo. Pam na nalomfati wa Martin. Yes, so now yasinayipha le show leyo, kwaba neslot kuphi? Kwaba neslot ku My Wife and Kids. Uyabona, ku My Wife and Kids bebadzinga somebody toba ngumfati wa Damon Wayans, uyabona? And then le slot leso, i-agency, because kubaye beto ma agencies, i-agency yaTishina Arnold, Pam, uyabona, lebeka kind of secondary character kuMartin, main character bekunoTisha Campbell. Yashaya la yena, yamtshela ngale slot sema Wife and Kids, awuhambe uaudition for ngalosi lona uskime lo Tisha Campbell, waba like, "Scheme sami yathi bangibidile kunama auditions ngala, asozame lana nawe." And what do you know, lo Tisha Campbell nguye lo wawina. Uyabona, ya, nguye lo wabangilo mfati wa Damon kunawo. Uyabo, ku My Wife and Kids, right? And there is loyalty at its best. Asathi behind the scenes ukuthi le relationship yabo kwayilimada kangakanani, uyabona? But ngifeel like subconsciously kuyaba nakulothi yathi kuba ngizange ngangimi. More special nasobona le success yalena. Yeah, sure. Ngoba le nto phinde lemfika imosha ngiloko ukuthi ukhanza ukuthi lo muntu sowungenile lapha ngenxa yakho. So fika But usutiva yena ngathi usemkhulu sekude kunawe. ema-favors la kwentela wona wena. Akusiyini ukuba entitled lo. Ngiyo vele. Yebo, Ba vele. kusho wena Fozam, kusho wena Foza wami, kusho wena Foza wami, uthi wena iBhayibheli lithi nangabe umuntu umpha ngale sandla lesi, uyabona, lesi mina singabona, which translates to what, uyabona, nangabe umuntu umendela something good, unga expect expect ukuthi ukuthi a I return it return back, exactly. Uyayibona imfule? Yenta nje for the sake of ukuthi you are doing good. Once wagadza ukuthi umendele nako naye kumele angwendele Ngenzele something, lokho, ya, ude wakhe you inhliziyo get hurt, le. yebo. Liqiniso lisho kanjalo, but impilo ayisasho kanjalo. But at the same time, Liqiniso vele lisho kanjalo, uyabona, but le mpilo but at the same ayisasho. time iphindze lisona lelibhayibheli angeke yena lo ungathanda ukuthi kwenteke kuwe. Andlela yokwendela Which kuvele means- lo wakenda lo beyangathanda Just like naye so ukuthi- kwendile wena lo lokuhle ungentele kona, say inkonzo yami ukuthi ngiku-return back. As addressing the elephant in the room, asi addressing the elephant in the room. Because vele sikhuluma ngebroccoli. Yeah. Sikhuluma ngegecko. Uyabona? Asakho ukuthi siyomithana kanjani. Uyabona? Now, vele lo nje besimane uyabona. Ngiba buhlungu ukuthi kusheshe kwaba heated lapho because kusuke kwaba too personal. But konke vele kuba personal mina ngifuna ucambe manga i-topic yanamhlanje Eh, personal. kakhulu. Uyabona? Naku uyabona? Niyamithana nini nanimithana khona. Okay. Yeyibona nifule niyathandzana you fall in love. It is okay, it is wonderful. I love that. Uyabona? Uyabuya mbuso aku-introduce kimi. Ishadla umshana fuza vele ngeke mana. Ah, Uyangihlwaphanisa. Uyangihlwaphanisa. Right yabona. We don't even have to go as far as isimbuso umuntu lo lonenhlitiyo lenhle emacherini. Noma loneliso vele tibona uyatibona ukuthi. Asisisi nje kwayena ufaithful. Yeah. But for whatever reason, i-relationship yena ayiclick. Uyabona? Okay. Yeah, for whatever reason. And because wo bambang 8 billion, what are the odds yokuthi wena ungaba the one in 8 billion people? Uyabona? So abaclick because of whatever reason ah, nje. Bayathandzana because bahawukelana because vele lithambo licala sishalo. Yeah. Uyabona? Kuba ngilothi Lakheke upresenta endleleni. ngani and then ke ezisaqhubeka Sihamba then sivele I fall in love with the person. Yebo. Yeah. Kanti ekuqaleni I fall in love with the Lo boy. Uyabona? So ngesikushalo vele ngesibalekele. Yeah, ngesibalekele, sure. Exactly. Now niya break up. Ukhanza ukuthi thina siyaklika ke thina nawe. Siso. Uyabona? Yebo. Ibrocode ayikuvumi ukuthi umshwaphanisi beshushwaphanisa nawe. Yebo. Ayivumi vele. Ayivumi vele. Now friendship loyalty. It's a talk to me guys. I'm listening. Ngilalele mina talk to me. Actually in friendship loyalty lapha. Yeah. Brocode ithi no. Yebo. Yeah, but then there is reason and then there is logic. I don't Okay. know, man. I don't know. Man. Okay. Maybe, okay, maybe. Hamba ke yokum friend, yathi mngani wami njengoba Akuvumelani nje. Yabo. Awukhulumi ngako. Okay, awukhulumi ngako. Eh, thina manje sisho kanjalo. I-cherry yami noma i-ex yami No, ayikhulumi ude nomngani. budlelwane nayo wena. Okay. Ningavuselana ngentinkinga. But an angeni deep. Angiphumi out Okay, phela. angideepish. Okay. Hi. So, wena wena uwethwana Bravo. uwethwana man man wena uwethwana usisho nje wena uwethwana so bhidlita i-happiness of two people just because wena you are being selfish. Sure. Yabona eforce. Letinye tintfo emhlabeni tibuhlungu. Yeah. Uyabona. Eh, utibone nawo okay ngebungani uya sacrifice for ijoy yakho Yeah, true. for lo mngani wakho. Yeah. If ungumngani wakho uyabona uyakhansela konke lokunye ukuthi phela lo cherry nami uyangishwaphanisa and siyashwaphanisana and uyabona Yeah, if Bese you're ubuka a true lokuthi friend, yeah. mina naloya nalomngani wami uyabona lapho kudzingeka la uhlala khona utibude ukuthi yini umngani bese uyakuthi uyini umshwaphanisi uyabona wathola ukuthi ungumngani uyini umngani utawukhona and nekukhula utawukhona ukuthi noma abe le cherry yakho noma le ex yakho yendani ngikhone ukuthi akaphuka inhlitiyo angakuthola lakufunako nami ngive buhlungu ngingakuthola lokufunako but sijabule nomshwaphanisi. Nale scenario ke uya accept it is okay wonderful. Okay. I love it. Yeah, accept kahle but another person is hurt. Look look. Angizawusiya umngani wami wena. So But angenzaba but nawe. sike sathandzana yini? But actually uthi lona ngumngani suka kunaye. Sinayo sihlanganiswa something sithi lona ngumngani. Yeah, ibrocode Friend. Aye. First of all ibrocode ithi akamele sicatshaniswe icherry. Exactly. So Okay. wena But- uqhamukele sine nambuso nje satane since 2003 4 so okay satane way back manje ukuthi okay Saqala khona ukuthi sesiyaxoxa ke ya, nyalo. kulapho ku-three, four. Yes, sesiyaxoxa nyalo sesiyakhe conversation yabo because besolo sikhula endzaweni yinye but then uyabo waphila impilo yakhe Okay, nambe yeah. but boma 2004 3 Niyaqala 5 so nakho sesiyaqala ke lapho. Mawudala wena. Sesiya nakhona siqala ngeke emagwaveni. Okay, okay, magwava And then wena, and then wena, and then wena sikwati less than 6 months. So to bhidlita le relationship le suka. Yabo. Oh, Kunaleti okay. bese uthi bese uyadiweya so. Yeah. Uyabuka ukuthi ngisukaphi. Uyabona ikakhulu But ukuthi iyathi usukaphi. esinye isithombe asisadingi uma lesuka But- nabo but- singalesana nabo. Mina I don't know. Yabona kunaletinye tintfo njengasemjolweni inami ngiyasho ukuthi ungabuki ukuthi ngisukaphi maybe. Yeah, ngidinga le But nto nayo kuphi. uyabona uyabona umngani. Ngiko kunebantu baba nenhlanhla umuntu athole girlfriend utoba ngumngani wakhe. Inhlanhla lokho. Okay. So cause umngani ngila ufike ubhoboke khona. Yebo. And uma umtshela akwende kumcabange ukuthi sotongithutha Just intini because you uyabo. trust that And person. ukhanza ngathi kude lihlazo Exactly. yonke into uyayiveta kuyo uyabona. Now i-brocode zami isitshele awuyitshele everything. Yeah. Because it is Hayi, hayi. Ngikhulumela lo mngani yabo lo mngani lo mjini. It doesn't Like matter. yabo itshele uma ngumngani Man, wakho. exactly. Nge nge Awutsheli konke. nge nge. Kanjani? Oh. Ungumngani wami. Oh. Yeah, that's when we're There will La be a nicabana time. khona. There will be a time. La nicabana khona. Khona ngasolinye. La nicabana khona. Hi guys, man, nisithatha kabi. Not like akasimampatana afana. Mani ke It's not like Man Yonke man uba lalela madlala. majita. Yabo manje majita into nje yona sislo. Ngisho ba hayi Yabo bo. yabona itshele Mhm. noma kuthengela libhlue isi ukuthengela libhlue Eh, ungavumi. ngobani? Thatha le mali ngabe ukunika imali. Ngoba into elazo Nambe ngisacabanga. noyidla Hayi nayo. man guys, nisithatha kabi yathi. Utokukhanza umenasi noma usuyajola. Umene ntombatana. Ugcoke lelo bhluko lelo tinhlamba lotothola. Uyothi ugcokiswa ugcoka yena. Oh ebunelibhluko linye. Awu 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 come. Yabona icherry manje selathi kumnanzi. Mhm. So ngiko manje into athi ngivele cherry ubo gawula ubheke. Hayi nesona. But kuyafana nani? Nani nesimoca mos. Na mina vele mina vele mina vele ngiyalanza. Uyabona ke Mina vele ngiyalanza. I'm talking about. Salanza iflower sina doctor. Salanza Cabanga, iflower. iflower Ye Valentine ethandana. sayilanza. Hayi buyisa. Buyisa. Iflower Yabona- ayithandani. yabona- Come on. Yes, Uyabona Buyisa. Kanti bongayiphili ngesipilo Soganele lemnandi. soganele wena. Yebo phela ke Sothanze embili wena. Hamba uye embili Yo. bawuthenge iflower yakhona lena yangala. Hayi Bring bo. it back. Kanti bongangiphi? Ah, no. We was happy at the time. Aha. We are not happy now. Uyabona? We are not happy now. Like serious bro. Nangunika lecingo ngunika ukuthi ushayelwe ngimi. Uyayibona mfowethu? So I will not be calling anymore any longer. So, So you there have is to no take it back. reason for my phone to be in with you. Whoever is calling now is supposed to buy you a phone. Shayele Nangabe bra. ngakuthenga nesim card ngiyoyibloka ka Okay MTN. wena wakhanza lelo wangikhanza ngisebenzisa ke washaya kiyo wena. Bayithengwa ngoma kwakho leyo. Ngoba boyfriend beyakayithatha. I don't care. Bayithengwa as far as I know mina bayithengwa ngoma kwakho. Okay, okay. Sengilokuthi kuyashiyana vele labantu. Cha mina vele bring it back. Bring it back. Yabo nje mina. Hayi wa boyfriend less now. Yabo yabo nje mina. Angithengi into ngokuthi ngithengela ini, ngithenga into ngokuthi ngibonga ini. Ngiko noma ngakuthenga lekubuko ungayi. Ngakuyeke luhambe nawe. Ah, no. Because bengibonga. Ngiyacela. Letibuka ngimthengele lethi abone mina kahle lo. Nasengekho mina ku-site yakhe. Thatha futhi. Labo labafuna ukuthi ababone kahle kumele bamthengele tibuko. Leti sethi yofoka ngibheki wami embili le kumele naye bese ungibona kahle. Ah, shothi besibolekana ke bonga. Otherwise phela wonke lo Swaziland ngingabathengela tibuko bami. Asho ke Yeah, but nje umboleka. intombazane You have to tell me ukuthi awuyangiboleka ukuthi uthatha masihlukane yabona. No baby bamba la. Hayi vele angikuphi bamba la. Sebenzisa na. Okay. Okay. Sebenzisa na. But noma ngabe ngiyakupha unless kune affidavit lengayisayina ukuthi angiyo ngikuphole back lokho. Yabo yabona bosisi ukuthi ngibona ngani Hayi, batana. shame. Bona ukuthi ahamba ulithenga yena lelicingo. Ah. Tokhona Tokhona ukuthi ke sibe okay, okay. Kanti ebelicingo I'm uyakupha. sure niyathatha ama tips. Kumele akunikete le mali. Yeah. Hambe niyothenga lelicingo. Yeah. Noma Yeah, afike ulithengele. lelicingo semkhathi le slip usibite Yeah. wena. No, no, very liberal. Not person, not okay, not even a Ngizama ukwaxwayisa bosisi yabo. Kuthi ingabe lelicingo udohambe uyothenga mshwaphanisi. Ubuye umnike ukuthi baby nayo ifoni. Kumele akufake la mculo wesihlazana esihlukane mshwaphanisi. Yabo. Never. But then ke mina Cause advice engangipha never. yona ke Ngaloko ukuthi ukuthi ungasho lokho ukuthi uyicelela ini le mali. Uyalanza, Angidlali. Uma ma engalilanzi utobona ngokuthi akunike le mali Iswetha asithenga. yami. Like Ubhide wena Lalela. Aha. Iswetha yami iyabuya. I-PVD noma ngabe seyinsarekile ngiyabuya. Never. Hayi shame, awuna Jezi lami le-Arsenal Ah. liyabuya. Liyabuya. Bathi ngikhumbula lokho Liverpool. La Asibolekana ngempahla. Ngihambe ngolithengisa. Itali ngifuna ijezi lami. Ngiyangekayiva phela le ngoma. Ngiyangekayiva phela. Sweater yami Akhala ngicala umnyango ngayo. uthi ufuna ijezi Eh, lami. ufuna ijezi lami. Ngoba basathaza bebaboleka. Bebaboleka ngomngani base sawubona labangcono. Basalabisa leli jezi. Sesiyaphuma topic. Yeah. Mina ngifuna lokhu singivete nyaka, yabona. So ngifuna ukudla icherry yambuso. Yabona. Angathi noma basathanzana empangile. Icherry yambuso ngiyifuna. Yabo. Ngoba le topic le. Lamkwasa. Ngifuna lokho ukuthi siyisothe namhla lenza ukuthi ngi-wrong yini mina. Uyabona? Because mina ngifuna like le cherry yambuso vele beyibekelwe mina. Ngiba sengiyabuka ngiba se yathi nangithi tick uthi check. Phela ngimona. Nangithi zip uthi zek. Uyayibona? And then yena akafuni. Make it make sense why yena endleleni Kanti sebahlukana. ye-happiness kanti sebahlukana. Bazama behluleka. Futhi Yini ke thina angasinike ifuba lesinaso silizame futhi impilo i-relay siniketana things. Mhm. Bonke kumati Ah. bangilethana. Uyabona? Uyabona? Bengengimadi vele kuba umlethe. Aha. But ke uNkulunkulu wasebenzisa wona ukuthi umlethekile. Yo. I appreciate that. Ufuna malini ngubhadala. Ah. Hey. Le nto leyo iyinkinga ebantwini ophila nabo. Kona kubuhlungu bangagwaza futhi ukwati lokho. But nje akusile icala phela ayisesitshere yakho imnaka. Yini inkinga yakho? But for, Ukhala but for me as But a for- lady, but For me as a lady. Sihleli ke foza sikhuluma ngomshaphanisi. Ngiba ngathi akukho- Hey, yathi lana kumele sibawonise bo 100 rand abantu. And then uyashaya lapha. Kune heart lapha. Yabo ngiyayibona inombolo ngiyayaphi. As much as idobhala lwazi besifake heart. Ngiyayibona lapha. Inombolo ayibona, inombolo lena ngiyayazi. yebo. Aha. Kaloku naye nakababa uthi hey baby. Yo. Emotional damage. Kwentekile kulabanye abantu wakhanza ukuthi umvusi mati ukuthi wakho uve ukuthi sothethwe ngubani. Eish yeah. But ngicabanga labo bantu labo bebangasibo labangani labo. Laba close, yeah, ngasho Bekubangani ukuthi Nje. bayatana noma kumbe bakhule bafunde isikole sinye. Asesithi ke asesibeke another scenario now. Sithini thini. It's okay. Mjita siyambona ukuthi uneliso lelihle lasketini. Uyabona? And the cherry deserves better. Uyayibona? So mina feel like I can rescue her. From Uyabona? Ngimnike impilo level like deserve, okay. Kanti lo uyamuse. Uyabona? Uyabo. So friendship reality ithini lapho talk about it. Yo. Okay, yeah, yebo. Yebo. Kepha Or kuthiwa sma social party. You don't care about my friends about. Shi, awalisikhuleza wena namuhla shem. No, nje yabona mina ngiyaphinza ngiyabuyela. Salubuka ukuthi nalo mjita ngiyini. Uyabona? Okay, like uyasho, okay man. Uyabona Uyasho. utakugwaza lo mjita kuyeke because good. Efos lokho ngibanga ukuthi ngingajoli local. Yeah. Ngiloko ukuthi icherry yami nayo ya local. Bejola nawo. Uyabona ekukhuleni. Uma nginikhanza mina nobabili Vele fosa wami. ngilimala. Sibabuyelele. Ukuthi babiyelele. Ngiyazapusha ngisabudi. Ngisabusha. Kale ncane ngiyacoca uyabo. Uyabona niyathi niyatana phela nini. Aha. Uyabona. Kodwa ngilimata mina. Uyabona. Eish. So vele eyinani mani. But ke ke njengoba ngiphethe Yeah. uthi ngabe ngumuntu nje uthi ngumjita because kunemajita uthi hayi mjita mfethu mfethu uyabona. Friendship loyalty, let's talk about it. Now. Uyabona? Angifuni ukulibalekela ligasi. Uyabona? So I love ligasi yabo. Njengomshwaphanisi show ngasinanga uqala ngafaka mbuzo khona sikhule kanye kanye. Okay. There is a scenario whereby every time nangifaka mbuso letinto tiyaflop. Uyayibona info le. Mbuso ibraya. Yeah. Uyayibona info le. Aha. And then njalo sekuba nema green pastures. Uyabona? So bangasothola. I-friendship loyalty yami ichubeka kangakanani akutheni kumele ukuthi yonke i-project le ngicalako abe part of yona even though ngibona ukuthi isikhathi lesinye nje uyaflophisa. Phela khuluma naye mbuso like build him abe ngilemvulo bangazi ukuthi wena ufuna abe ngini. Utothi ublame yena for ama failures akho. No, come on. Would you? Ebhizinisini kude umngane. Yeah, like talk to him. Yathi ngiyamangala Yathi nawusho ngiba ngathi ngaso. ngawenda kanje. Ngoba nyalo ufuna kumbalela. Ngimfonela umsebenzi we TV yevayili. Na uyabona. Ngamfonela umsebenzi apha engwane. Ngamphendula maqedza lapha. Wekulungisa umgwaqo. Aha. Uyayibona mfowethu. Aha. Senda umshwaphanisi show naye. Okay. Sivula ingadze naye. Solo ngimfaka eplug so sinyalo Solo kude so sikude ukude ibhizinisi mngane in. Seyangiphendula. Angikuphendule for sawa. Mphendule, mphendule. Understand. Ngicela umphendule. Ngoba ngifaka eplug Yabona- ngifuna kumcosha kahle. Ngoba bese wathola ama-green Ngifuna ku question. yes, ngifuna ku lelo yelithi yami ithi ngiyamcosha yini noma vele Uyabona la ekhaya. Aha. Umshwaphanisi uthi makathi uyabuka ukuthi okay nginethenda yetipi. Aha. Kufuneka abantu besitawusebenza nabo. Lebahlokapha. Uyabo abantu abatoka. Waphenya libhuku balula abangaba nawo lama qualities etipi. Wakhanza ukhona. Wangikhanza ngise top. Uyabona? Yena ungithathele iticu tami. Wathi wathi engwane faka uthola ithende emgwaqo. Wabuka wabuka. Wakhanza solo se-top. Top ngoba iba-ranking number 1. Uyabona? Waya kuphi? Uyabona? Konke. Solo ukhanza use-top. Vele kwamele le timvu ti-top. Uthola i-girlfriend, makathola i-girlfriend, ukhanza kunemngani wayo yebo sobu. Lamajita bengivana nawo ngibani ufutele usisi lo. Ukhanza ukuthi ngumbuzo. Uba siyabona ama FIFA ranking. Ukhanza mina. Akasebenzi imngani lapho. Usebenze tikutami. Okay. Akusini nepotism. Tikutami. Ebhizinisini umuntu awumfaki ngokuthi ngumngani. Aha. So nana naye umphumela akhule nanhlobo. Sometimes ningivisa buhlungu mina nambuso because yabo nje nyaka ngiyaqiniso mina yabo. Ukhuluma just because ufuna win argument yabo. You are not being genuine. You are not being real. Yabo. Yabona ke foza. Man, ngiyathi ngisho ngani? Man ngeke la Ngisho ngani? Ngisho ngokuthi kusukela sisafuna actor sisaqala kade igigaba. Yeva mos. Yesu akashana. Uyabona? Sisafuna actor sisukade igigaba. Uyabona? Then go. Ah, let's go. Uyabona? The only people ebesebenza nabo mabra ethu. Yeva mos. The only people ebesebenza nabo mabra ethu. We have never been in a position. Maybe nyalo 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 kule nabo. Kule talk show le le mshashane talk. This is only now whereby we started working with people professionally based on emakhona njengawe. Yabo bena. Uyayifithi profile wena vele ungene ngema FIFA ranking. Awukabi scheme. Okay. Yayibona mfowethu. Okay. Otherwise kube umsebenzi ongawo waba khona kusukela. Njenganyalo nje banye bablesta abalanzi because bafisile ba part of le show yethu yabo. Since we don't get to talk about everything lekhona le njengale topic lena there is why ngizama ukuthi coverage everything as common friendship reality. Ngoba khona laba like oh khulumleni ngaloko yabona ngacabanga ukuthi kukhona. Yebo, kukhona aha. So now ma crazy saqala ngema crazy boys. Uyevayile. Bekuma bra ethu onke lawo sabuya ngema crazy and insane boys. Uyabona? And onke lama projects onke sike sangena ku commitment sange kude dangerous friends. In my school uyevayile. Konke la ngeke ngavela khona ku TV bukhanza ukuthi babita munye athi manje into amna kula singakhona. Manje uyabona school wasend message. Bengilema khungutsha. Yabona vele ndakhashana yabo. Ngabuya. So yabo. Uyabona ama auditions. Uyabona. Yena ngathi uyaphasi nemali. Hayi bukhasi nemali. Wase uyangisendela. Uyabona. Wathi nge weekend atoba khona. Ngiyobuka mina. Ngilala ke futhi. Sengace. Okay. Bangani bethu bonke bangani bethu. Nana naye. Okay mina bengasiko that gifted. Okay. Yena beka ngicoach. Coach ane team I own team yakhe. Uyeva yini? Beba invested kakhulu ebholeni. Besibafostelela lokuactor. Vele sabakhipha ngani? Sabakhipha ekubeni kuphume thina. Yebo ekubeni mina angasibali ukuthi ngaphuma mina ebholeni because ngithe ngisho nelikhadi lebhola. Wena bona ngisho nelikhadi. Wawadlala sho ka Super League. Ngemedali ebhola. Mina Uyabona sengishwaphanile. Uyabona? So now bonke labantu labo kube nepotism vele. That is why angithi 80% of lama projects aflopa because besebenza nemabra ethu. So yena nakathi yena emabhizinisini or whatever akusebenzi imngane ngiyamangala mina. Ngoba solo saqala sisenda story ngeredio uyabathola story ngeredio. Uyothipha record. Ufake record la. Phathe two ema radio. La la na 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 nakiwe titolo udlala leni radio. Dlala record. Uyeva yini? Khumela la khumela kule mic hey ngiyakutshela manje. Bevele kumabra ethu. Yabona namshwaphanisi. Ukhuluma iqiniso umshwaphanisi. Yeah. Ngeke ngiphikisela la kusho. But ungivisa buhlungu ngoba amacala omnyaka khona la emshwaphaniseni besinayo. Sakhuluma ngathi tonke letinto lethu ukuthi lo nyaka singasela nenyawo lolu. Vele emuva konke lebesikwenza. Sisebenzisa abangani. Bona. But ngekukhula nekuhamba kubona tini. Umshwaphaniso uyi-proof yaloko. Uyabona? Ukuthi sesifike la sithi khona asasebenzi nobungani. Kunencumbi yebangani labanye bakhona nyalo ba famous labanye futhi bafuna kungena. But ngokuthi asisebenzi nobungani sisebenza ukuthi uyafitha uyafitha yini. Uyafitha ne criteria wena. Uyangivisa buhlungu ke makathi mina ngikhulumela kuwini inayingane. Kanti nyalo sesishintshile vele emuva besikaso. But nyalo sesishintshile. Sesiyabuka nje. Uyabona? Sekumazi ukuthi sinemona. Uyabona? Yeah, I understand. Ngaloko sekushintshile vele nyalo vele indzaba yebungani. Umngani ngumngani kumele sikhule nathi si understand. Uma akakushiyile umngani wakho akakushiyi ngokuthi akasisi umngani wakho. Uyabona? Ukushiyile ngaloko ukuthi ubona A B C. Kanti kudingeka D E F. Uyabona? So here comes the point whereby angikhona understand kakhulu. Mina ngiba ngathi nje mbuso usuyanginyanya. No, vele vele njengalo nje nje sebachomile. Because basibuthi kodwa kuse anis invite le. Yabo. Bas bas as ama artist. No. So artist. As ama artist and invited in to talk show yethu. Yebo, we got plenty to talk about. Yabo. Now, friendship loyalty goes both ways. Yabo. Vele mina maybe angisiko loyal to a friend yami thi ngine platform leka so le reach more people ngingam invite maybe angisiko loyal. But yena uloyal nangabe angayipromote angayisupport le talk show. Nakekho. Nakekho. Because nawe uyabona but kude la kwendawo. No. Uyabona bona bathi asibafake bethe kutokhuluma labayenge bantu whatever but maybe batawubafuna sense. Yayibona nje. But maybe ba more good even more than us. Okay. But then umuntu ude ngisho icareless yekushare this video lesiyishuthako la angeke ayishare. Angeke aza comment. Why? Because apparently mina kimi feel like ubeneath yena. Akafuni ukuattach igama lakhe kuko there is why angasheranga angendini. Because naka commentile batobona bangaba ukuthi comment. Uyabona nakashare banga usharela abangani bakhe. So like why? Uyabona? So friendship loyalty. Who is being disloyal here? Oh. Yeah. I think that's him. Maybe he is. I'm sure. Okay. Why? Okay. Nguye. Yeah, maybe he is. Like awucabangi lo lokuqale lento uthi naye akambidikale ekuqaleni. Yebo. Yebo lento le. Because kuze ngisupport into yakho bekumele ngiyirane uyirane by mina. Njengalokho cishe onke ama projects lokho wawenda ngifeatureshile and then so this one project asangibi. How do you expect me to be loyal to you? Yeah. Ungathi umngane awusebenze nani mngane waleni. Siqoshisele eceleni. Hayi ngathi kulukhuni. Yabo. Mbamba. Hayi kulukhuni. Because naye angaba nalokho. Okay. Bothi mina angikushare lento. Ungibitile yini ekuqaleni? Wangiskipha. Mina wangithi manje mina ngikushare. Mina ngikushare. Maybe yelo usathi ngide ufuna kulungisa timo. The same time award. My viewers, asinikhommente. Down below my comments. Sesive ukuthi mina ngithini because hayi wow, hayi. Kuyashisa. Kuyashisa. Kuyashisa la. Okay. Sine sesikhulumile ngema guys, nema men yabo friendship problems. Asesive kule friendship loyalty ka girl code ukuthi ihamba njani yona. Asiyazi mina ngiyazi phela. So niyabashare nje bo boyfriend nabo bra nani yonke lento. Come on, no. Not boyfriend. It depends like just like you lo mngane afana. Khona lo mngane ukuthi yabona this one, yabona lo mngane wami lo. Like ngingamindela noma yini because now she's me. So you will mind him if I Phela come on, there are things if I smashed. Ah, come on. There are things lengathi share namngane wami. In as much as I truly love him. Yeah. Kodwa nje nje lengenza ukuthi share naye. We're not cheating here. Sina nawe sihlukene. Sihlulene. Yeah, in as much as sihlukene, Yabona. but man. And then or maybe I mean- ungiprovide with a bigger ass. I'm like, "Ugh." Yebo, mani, in as much in as much as sihlukene thina now, it doesn't mean umngane wami ufuna date now. Why? Manje Because Manje- usamfuna yini wena? not ukuthi ngisamfuna, just Manje yini inkinga? Nkulunkulu, Nkulunkulu, ngicela kubhaca ngaNkulunkulu. Nkulunkulu asinakakhipha ibhambo lami. Ngacabanga ukuthi ulifake kuwo. Yebo. Only to find out I was wrong. Ulifake lapha kulo mngane. But wakho. seyinkinga yakho because noma ngabe lapha lo mngane wami So wena sophisa indalo yaNkulunkulu. Sophisa No. indalo yaNkulunkulu. Angiphikisi. Because phela mina ngihambile But- ngarealize ukuthi athi kuthini. Vele I made a mistake. Nkulunkulu ibhambo lami uyalifake la. Uphozesa onke lama qualities engiwafunayo. Okay, sengukuthi esibonene. Personality wise wena kuwe vele maybe nga-attract le board. Wabona Uyabona. umlo omuhle Ehhe. wasonzela kuye Uyabona. naganana. And then Wathi mawufika ekhaya Wakhanza ukuthi- wakhanza kunemuntu longuwe. kulahlile lokudla lokhu. Okay, ku Ya different. ubona nakulanga etulu wena kunema beetroot. Kuna wonke amasalad kuze kunenyama. Nawe uthi ufaka umuntu oyashobela. Okay. Leshisa langa Money, kulahlile guys. lokudla. Nakuwe lo buka lokho likabishi lela nelipalishi. Yabo. But nje But nje likabishi. but nje Okay. kusese fresh. Okay, ngani. Kumnanzi. Sengukuthi ke it's different kithi thina ma ladies. Why? Because thina siyakhuluma kakhulu too much we. Bra, bra, bra. Siyavuma ke. Man. Uphikile ekuqaleni. Wait. Nasikhuluma ke Angithi vele ngokuthi uya- i-cherry Man, awuyitsheli everything because angithi vele ba bangihlanganyela. Come on. Okay, funny. So siyakhuluma Cha, too nama- much. In as much as usithe wena ke kimi mina nje angikhulumi like akhuluma vele Okay, uyazi kuthini? Nasikhuluma thini. Mina Mina nje- I can talk to Mbuso. Uyayibona Mbuso because I've been in a situation whereby I feel like yeah, lo cherry vele ngimati ngalo, yabo. And ke But ngeke uze kumbuso wena ku-rare for you to ukuthi uye kumbuso. Ungangijahi. In this particular case, uyayibona. Mbuso ngento bebeka gay. Uyayibona mfowethu. Okay. Or maybe beka i-gay friend, uyabona. So it is only a polite, uyayibona, wekuthi ngithi manje ufuna kunconcotha yini lapha ngoba mina ngathi ngifuna kuyonconcotha. Alo mbuzo hayi cool, hamba unconcotha. Uyayibona mfowethu. Okay. Ngithi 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 ngiyanconcotha, uyayibona mfowethu. Agijime umbuso etekuwo. Uyabona ukuthi manje wena somvulela njani umshwaphanisi nakanconcotha. Uyabona. Yazi unjani wena ucama umshwaphanisi umatinga in bese utakutonyela. Kimi sithina mbuso uyakhula. Uyabona sithi hayi flex imshwaphanisi hamba unconcotha lapha. Uyabona ngabe impahla lezi tiyakunika hamba utigcoka. Sure. Tiyakunika hamba utigcoka. And then asemthatha impahla edaladeni ngitigcoka mina so phindze uyacomplaina mbuso ucomplaina kubani kuwe. Ngala So wenta wena ivillian Eish. yakho. Ngiyibona. Uyabona. Yabona lokho kukhona. Ya kukhona yini ke. Ngikona ke Ngikubonile. ngibonako. Mina ngile Ngikubonile. experience Yeah, Kukhona ene kunengi lokho. Personal. Yes. Kubuhlungu kukabi. Yeah. Kuyidodi nje. Ya uyakunyanyekisa. Kukahle wena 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 mshwaphanisi lokuthi mangitamene nasisi. Yes. Uyabona. Umbona ngami. Awadi ukuthi kwentekani maybe ufika umkhanza uhleli la situlweni. Yes. Ngihlele embhedeni uyafika utocela ema-move uthathe ema-move uyajika. Uhlele esitulweni ngihlele embhedeni shuthi kude lesikwentako. Akukufaki lokho wena awathi lutho ngabe kukhona lokho bonako ukuthi ngathi njani. Kumele Uhlakile. ute kimi. Exactly. Yifoza lapha uhamba njani? Mawashi nakho yini? Ngisho mina ukuthi eyi ngizaka ugegela because phela sonke khona nje ukuthi ngifuna kumtuma yabona. Kukhona ukuthi ngifuna azakhulume yena. Kukhona ukuthi uyabo. Akangathi ke yena futhi kumele ngifuna umbulo. Ijeri yakho ngithi akusiyo. Akusiyo vele. For now. For now. But iso la likhona. Bese ugijima ngalo uyosoma. Uyabona. But ke man, iyathi mawuthe nje wena akusiyo. Uclicka in ngomshaphanisi. Akachubeka bude. Sovela umshaphanisi. Akachubeka bude. Ena mani ke sesithi Uyabona. ungikhanza nje mina ngihleli nawo. Ah, but vele ngifeel like Wakho yini umshaphanisi wena cha akasuyi. Siyangibona mangiphuma la kuwo. Sithe wena cha. Akade nokuthi ngisacabanga ukuthi But le Yabo. nkulumo iyachubeka wakho yini? Uyayibona mfowethu? Ehhe, uyabona. Hayi akasuyi. Awu ithini ngale situationship? Bese ngiyamtshela. Ithini ngale situationship? Ayungana. Because ngiyafuna ukuthi igcwale imali. Maybe. Angibonisa. Ehhe. Uyabona. Okay, wale kusewala ngembili kena so ufika uthi gcoya ngisengitawukhona. Soyaganga. Sekuganga lo sofuna Sengilesikhuluma umukhwa. ngakho. Disloyal. Ufuna umukhwa. Not a loyal friend. Not a loyal Uyabona. friend. Okay. Because le nto leyo isilimete and isimoshile isicabanisile. Noma ngeke ngikutshele mina mshwafanisi ukuthi yathi le nto leyo ndilidoti. Ngiyawuthula. Emananjani akho sayehla kimi emaphoyinti ngawo, uyabona? But nje ecinisweni- Nami sengiyokubeka la, singiyomthola ngalenye ilanga. Ngiyakubonga and sekugabi senihlala niphikisele. Sasikho. But nje ngiva ngathi kuyafana, even us two girls, kuyenzeka ukhaze ukuthi i-disloyal yinye. Kuyenzeka nje Awunene ngisawu. vele disloyal. Vele nje cha siyathatha I don't wanna be misogynistic or whatever. Ngibonakala ngiyi-sexist. Manje siyafana so Laba wena fuza even you guys, even us, ngiphatha maybe. kahle mina, uyabona? Mina- Awuthola umngani wakho. Uyabona? Umngani wakho uthi lo ongafuni iphatha. Okay, wena ke so okay, umngane wami soyeda kungasasa sithi ke ngomcocelo ngiphatha kahle. Soyeda utokusoma. Okay, wena waye ungasasho ukuthi hayi boya Ngidisho. umngane wami. Ah, mna. Uloyal kimi phela wena. Asilinywa sisi. That's what I'm talking Asilinywa. Lana sifuna khona siyathengiswa. Nasiletha nje silethile That's futhi. what you're talking about. That's what you're talking about. I-loyal. Yeah, i-loyalty. Irole yakho ukuthi uteke ungitshele ukuthi kanti umngane wakho edali so yami. Yebo. Akusho ukuthi masijola nawe senithembile. Ne-disloyal. Ne-disloyal ke lesikhuluma ngayo lemadingeki. Thina vele siyajola. Bamba lokho. Ah. Asijole nje, sishwabhanisane lokunye kale singakubokubi kakhulu. Uyabona? Because ushide for that. Asilimi, asithola mahhala. Awusithola mama, uma usithola sibhadelwe Sibhadelwe. noma usebenzile. Siqhamukela ke. Nasi siqhamuke. But-ke ke ngesikhathi esinjalo kuyinkinga kulahleka kufa kwe-relationship kwendlela But encane le beyingabambeka noma akusho beyingeke. akusho wena sisi ukuthi masijula nawe thina nawe mina sengibona likusasa kuwe. Ubonani kani? Kunenge ngakho. Nana bangimuka. Nana mina sijole. Okay man man, yabo mina mina ngibhilivela uyayibona. Ukuthi vele vele lokho shame ngiyohlale ngikusho uthi uyangithanda, sengikuthanda ngikuthandzana. Awu mina nawe man. Sengikuthandile nje all of a sudden. Wabonga labo laba 1.2 million abangona sengithandze Wow, wena wena. hayi, Doesn't even bafana. make it make sense. Make it make ngilo ngikuthandele yona. Because nangabe ngikuthandile I like Uyabona? your bumps or your breast or your face. Okay, Or whatever. just shoot it. I like your bumps. I I love you. Sengisho kona phela mina ngiko ngingawasho lamagama lawo ngithi mina ngathi Oh, awuwasho vele. kunale interesting shit. Utangibuka Kunale- kabi mase ngithi ngithanda lokho. uyi-person of- Ushiye. yeah. Uyabona? No like But ngiba ngathi wonke wonke umuntu umuntu ofuna kubonakala ashalo. Uyayibona into le. Njengawe na ugana ngeke uthi ngathi nguganela ukuthi unemoto. Uyayibona into le. Ngeke. Noma unganela le moto. Noma uganela le moto ngeke usho. Uyabona? Noma ngugana usugcoka kahle. Ngeke- 'cause Yeah, but udabona uyabo- ngathi sote le moto bese ngiyahamba. Eh, Okay. Why? Because you don't want to paint yourself like a bad person. But subconsciously siyadi. Uyayibona? Uthi lana ngifuna. Uthi la ngifuna na. And then angifika sengikhanda labo caring nabo bani bani. Sengiyathatheka. Ehe. So now nangubuka vele ngibuka ukuthi athi une potential ethi angangenda ngibe happy. All around happiness yami. Uyayibona le le. And then ke siyachubeka 1 2 3 4 5 siyashayelana, I fall in love. Uyayibona le le. Hayi ke nyalo ke asesengibeyond i-happiness yami le maybe beyi-temporal. I wanna spend the rest of my life with her. Yeah. Sengifunela ama-qualities la le nto athi ma-wife material characteristics. Characteristics, yes. Exactly. Uyayibona Ah. le ehe sengibone wona, uyabona? So ngumningisala nakathi fuza, you know, you're testing my waters. Hawu. Phela vele uyakune-potential, but then the potential you are trying to stir it Maningi, maningi. Kuwe, Uyathi yabo. wena yathi bese nithatha kuphi nini? Mina ngasho ukuthi forever and ever amen. No. Okay, Le okay. level esho yona solo yinye nale. Uyabona? Okay. Ekuqaleni maybe ngithanda mina ngikuthandile. Okay. Mase sesithandile ngikuthandile kunengi lekungenteka. Uyabona? Ngisengasomungani wakho. Ah. No. Mani! Lalela, Hayi, kanjani manje? Uyala, So uyala. yebo. Lalela. Ngiyamnyanya lo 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 ethasingile lapha relationship. Okay. Mina Proceed. ngihawukele ngihawukele kubo. Uyabona? Uma ngifika la endlini sengibona naku lokungichazako. ukwedlula Kakhulu lokubonela. kwakho maybe ukuthi 4 over 10. Ah. 6 over 10. Uyabona? Umuntu Okay, man. umuntu okumele athembeke Man. wathi ngumngane wakho. Man, So yena kumele athembeke. uyashiya yini ngala noma wena But then man ke sithi te. Uyashiya yini? Aha, noma Ushiya lo 4 noma uyabamba uqhubeka nangalo nalo six noma uyafuna nalo ubamba. 4 nalo. Noma lo 4 nalo 6 bahlanganisa lo 10. Bala letibala. Ay ay ay. Bala letibala. But nje sibantu simajida. Akusiko melula loku baye bathi ungawuvula umnyango awuvala umnyango. But asikwenzi lokho. Yeah, really true. Thina sifuna Which is bad. uma uthi ivalekele munye. But nje ngivule lo munye usesevulekile nalo. But no tivalekile. Hayi, sengukuthi in our defense for zawami. In our defense for zawami. Wazi lo munye umnyango wavaleka kuba likhulu ukudlula lo munye. Yeah. Ematshele sewathi usingile but nanami nanami itshele ethi singile angiyifuni. Ngobani? Hayi Isingile ngomjani. Kwendekeni. Shuthi nenkinga. Phela mina into ecala Okay, kumele wait. understand ngami. Into ecala kumele understand ngami. Yayibona Aha. into le. Ungukuthi once ngakubona ukuthi yathi une potential or maybe uyalunga or maybe unema characteristics lalunga ukuthi ube ngirlfriend yomshwafanisi. First things first, kumele uku-understand ngako ukuthi umuhle. Okay. Yabo. And Wow. and I mean ukuthi umuhle like nami like hey, Yabo kamuhle baningi. Ehhe. So now nakamuhle angeke abe muhle abonwe ngimi kuphela. Muhle njani abonwe ngimi kuphela? Mina ngisebenza nesibo beach la in the eyes of the beholder. Okay, wait. Umuntu wami uba muhle nje nami sathi yambona Mani-ke. muhle. Muhle everywhere. Mani-ke mshapanisi. Okay. Nje umuntu otsha usingile. Ezima Doesn't girls make it make nema sense. nema self nathini. Ndakubekisela kanjani? Principle, okay, yes, nema self principles. Like ngaba muhle. Yeah. As much as ngimuhle, I don't use my beauty as in like ngadata everyone le ngifuna ngalesikhathi lana sifuna ngiyakubona. No, wena vele Yeah, comes- wena wena ngiyafika vele kuwena. ngeke udate lo Wait, mfunako, phela wena udate ngijabulisa. lokufunako. Mani, mani. Awusomuntu. Mani Awusomuntu, phela, okay, uyasoma. okay, whatsoever, okay. Then uyaqhamuka wena. Mhlawumbe benginaye boyfriend, but then boyfriend isigabeni esihlukene. So wena ungikhanza ngikule gap yekhila. You are the worst. Ngisingile. You are the worst. Udontana leto tilonza takho kimi. Utantanele nala. Okay, okay. Usangibita ngasiboniso. Usangibita ngasiboniso. Okay, ke beside okay. Hamba, Asisike hamba, hamba, Uma umuntu umuthi uma usuyamthinta suyathinkala. Phela umbuso akaphumi. Okay, ke asisike angiphume ebhanki ngahili ngakhanuka nje kujola. Wajoli nemuntu letinkinga. Okay, sisakhanuka kujola. Awukhanuki nani? Akhanuki nje manje usi. Ngamane kuthiwa ngukhiphe impahla tekubali sister. Ha lapho. Ha lapho I'm okay. Yasenguthi you guys. Ula mgaqweni la usaphila ngathi the streets ungitshela ukuthi usingile. Phela being loyal it doesn't mean ukuthi uba loyal kumuntu lomunye phela. Even to me, ngibe To loyal. yourself. Angifuni nje kujola. U-arrogant wena, you are so much into yourself. Noma ke kusayitelele ngive ngathi Angeke ngikhone ngiyakuthanda. ukukudate. Okay, so uyafika ke You are so much into yourself. What if siyafika wena approach ngiyakuthanda ke. Nganthola ngihleki. Usho ukuthi Kubo bonke laba labangakona Fika wena, yeah. sosanze mina ngalokhu senginayo mina yini lenginayo lengaka. Ngiyamthatha Lami mshapanisi umehlo akhe angichaza. Ah, Ngithatha i-dreadlock yakhe. manini ivani imbuso ithini? Ingaze ningishiye la. Uthi uloyal to yourself. Yebo. Yes, ngiyakubona, ngiyaku-understand. Yebo. Lokusho ukuthi ke makungenteki ube loyal to yourself, ngeke kwenteke ube loyal to Lomunye umuntu. Cha phela for now because ngisenedbhana ngisedile umnye ngisede party umngani noma ngisede party. Ngiloya nje like for now. Then Ungadidate mase- bantu labanema-problems Hey. laba emotional Hey. damage. Badate Okay. ngubani ke bona mshwapanisi? Mshwapanisi okay ngoba kuthi mina sengibreak upile angisadeserve. Utawufaka omunye lo break up. Nikhuluma language yinye. Nilane nobabili. Wow. The same WhatsApp group. Because you are going through the same thing together. Uyabona? Kumele sinakhele nje i-group lapho khona kuthiwa broken hearted Okay. and singing Searching. and searching. Ngipholane. Okay. Okay. Hayi ukuthi into odlibita thina nkosi yami. Haya, lathi uma kudlibita umuntu. Akudlibita umuntu. Ube nje sleepy. Uma khanza ura. Uyathi lamagama, uyathi lamagama. Uthi uthi ke yabona nibele bengayifuni ngongase bengisolo ngingajoli bengiyeswa ngikona lokho. Okay. Ngibona encane nje, ngibona bengafuni, ngibona encane nje. Jola nemuntu wesabe nosi wenza ijoke. Because usaba ukuthi utoze Utoza naku le bengafuni. Hayi yabo yabo Usabe nje yabo ukumthinta. yabona yabona mbuso. Yabona mbuso. Yabona mbuso. Kude info le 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 bhora njengekujola na nabo detective. Uyabona? Umuntu lo scrutinize every little thing loyisuku. Uyabona? Now uthi uthi ke yimayi umuhle na. Sosho kuthini ke ngalo? Yini bengimubi into? Hey. Hawu. Wow. Okay guys, coming back to the topic again. Why kumcoka kuba loyal to your friend? Like sesibonile shilo ukuthi ke bangani bethu siyabahead like siyalimatana vele. Umngane ukubhayila out in a lot of things. True. Uyayibona le le. Njengaloku ushito ukuthi mina nambuso sigowa boma 20 years together. Uyayibona le. So kuse singacatshaniswa ngokuthi kwakhe 6 months ungala ngendele kona within 20 years. Ungale kasangaleka sitangendela kona more. Ezisaqhubeka. So uyafika na 6 Staff lo months. ngeke wena ukhona ekuseni. Wena ungiprovide nga something lengide yona which is sexual intercourse. Right. Yabo and yena no matter how hard he can try he can never provide me with that. Yabo. Awuzama konke lokho. But yena as a friend, uyayibona as a friend, yabo. And yena ube nami through Thuli, waba nami through Niki, uyabona, waba nami through Busi, uyabona, waba nami through Nokwanda, uyayibona mfowethu. Bonke labantu laba Bonke laba bangihetha laba lapha. bangihetha. And what if ke mina Yeah, so uyaphesha, uyaphesha, uyaphesha. Okay. Uyayibona. Why Enda if mina ngamjaje ndakathi 2 weeks later, eish, selwazi sifuza wami, lwazi sifuza wami. Ngikhone kwentaba. Angikhone kwentani? Hayi, fuza wami, hayi, hayi, uyalunga, uyalunga. 3 weeks later, eish, sengibonele okunye kwemfana, kusenothando, kuse eish, akathi manje lwazi uyayibona lokuthi akangijaja ke ndi, uyabona. So lo muntu loyo is somebody to keep around, uyabona. Maybe sometimes I talk to him just because I wanna hear myself talk, uyabona. But nje umngani kumcolo ukuthi ube loyal to yena. Yabo, we can say ukuthi ungaba selfish, uyayibona mfowethu. Ngifila like vele you should always put yourself first because wonke umuntu uhlale proof yaloko, driver engotini akavamisi kufa. Nangabe kufe driver, nisuke nife nonke. Ayishayisi ngakuye. Because ayishayisi. Hayi khona. Yeah, Uhlala but ishayisa vele ngasesimeni. yabo yashayisa kakhulu usuwasithela. Makade ushayisa sona leso. Yaba ngasesilimene. Exactly. Okay. So Kusuke kunemngane wakhe, kunemfati wakhe. Mise ngala. Angeke vele. So now uma uvele instinct yakhe uhlala tiphutha first, yabona, every time, yabona. So it's okay, I understand, but nje nanawe ukubuke lokunye, yabona. Yeah. That is why mina nginale rule, sine na girlfriend wami sine rule, uyabona. Lethi ke before wente something, ucolisi, uyabona, naye nami ngithi before wente something, babe, uyabona, ask yourself two questions, uyayibona mfowethu. If ngenta lokhu anga-find out ngixolise, How will kungamphatha you feel? njani? Yebo. Uyayibona mfowethu. I like that. Uyabona, ehe, uyabona. And then ke maybe ke kuBlair angiboni singamphatha njani, uyabona. If bangakwenta kimi lokho, mina ngingamphatha njani? Uyabona? Ngikhazi uyena. Sengirevisa le situation, ngiyibuyisa ngakini. So now before wena uye ex girlfriend wambuso, uyayibona, ibute kwekuthi ku-ex girlfriend wakho bese mbuso Wena, how would uyakuye you wena feel ngakuphatha about it? njani? If you are okay with that then, but then again still khuluma naye. Umcwa kakhulu. Yeah, nami ngiva Khuluma ngazuthi naye. Umcwa kakhulu. Umtshele, uyabona. Nivumelane, nibonisane. Abe esifoli ke nakatakunika iblessing bese ukhuluma kabi. Nana kumele athembeke kuloko. Uyabona. Angabese mawufika wena kimi uthi lapha kuhamba Ukhuluma njani, lokunye, ngithi mina, ehe, angaceda nakafika nale ngamawashini akhulume lawo, lokunye uyabona. kanaka. Emva kwaloko mbize ngihambe Yabo, kulotshela that bad. ngiyishintsha ukuthi manje wena wajola nami, sojola nomngane wami, yabo. So nana naye akathembi makathi nje thatha le mpahla, abe Akabe asho truthful, njalo. like kuba like Uyabona. uthathe, yes. Hayi, kuthatha impahla, you are dead to me. Ingabe usho njalo, akavele akutshele ukuthi ungaqali Because ngakubulala. yebo. Uyabona. Nami ngisena Because okay. kuyenteka As much abantu- as Ibrahim ngandlula, but nje kusolo kuse yabo. Mhm, Ngeke kulunge. ngifuna kusho lokho ukuthi kuyenteka ube sehlukene, but nje ngisenelicashana, Yabo. ngisenelithemba futhi. I guess nale Even to okay, I, as a- maybe wena as a cherry kutokuphatha kabi lo, but ke this is the Mshapanisi show, we talk about everything, talk about so angeke vele kwehle kahle yabo, cishe wonke lama cherry angeke kwehle kahle yabo. Yeah, true. But then again, So, ngibona ngani ke? wait. So now icherry kuyenteka icherry, eish nkosi yami, I think ngithi amagama lamnanzi ekubeka le situation, but i reality Awazama. kuyente akwentiwa ngumchozulu, kwentiwa abafana, so maybe the boys are dogs after all, uyabona. Vele Kuyenteka icherry kube Kahle. ngumuntu longasi serious naye, kube ngumuntu lomdlalo, siyayisisho nje athi hayi uyamuhle, uyayibona mfowethu. So there is a situation whereby nangabe lo cherry loyo kungu-cherry lengasi emotionally attached kuye, ngu-cherry nje, eish nkosi Jesu, we-sex, eish yabona. I feel so bad, but ke No, kuyenteka. kukanjalo. Kuyenteka vele, it's reality. Ngu-cherry we-sex, right, yabo. So kuyenteka emashita abe like, oh nanama ngingenelana naye lo cherry ungamdla sikhokho, uyayibona mfowethu. And lokhu kubuhlungu kanje ukuthi mjita lo longale yena ngilo cherry kafuna kum-rescue. Yabo. Uyayibona, abe like mina lo cherry deserve better, mina ngifuna kumele umuntu, Eish. yabo. Oh naye abe like nanami ngiyalamba sikhokho, nangabe kadliwa nama Angidli ngendlula nabo. uyayibona Yo. mfowethu. Mara boy. Sometimes. Ya, unami ngiyadilambela, angidle phela. Wadla wedvana wena, yabo. Ngabe So uyadleka zilisiwe. Ehe, so nalokho kuyenteka, angeke sikubalekele, yabo. And efuze angathi lokuthi emacheri akanjani, yathi nina emacheri kunana into naye akulala umshwaphanisi, uyabona, endlini la ndlini la. Emva kwaloko kusasekuseni Atshele mina umhlophe wanesike lo kade ekhaya la. Uthi manje awufuni uyotelula. Uthi mina uthi shona endlini. Ngifike ngikukhanze vele endlini. This is embarrassing. But that's what Yathi this is embarrassing. Yeah. Even to listen to ukuva nje ukulalela wena. Kanjani pha? I won't say much about it because abantu sihlukene. But Okay, uyakwazi angeke ngize lokho. ngikubalekele. Yes, I've heard it and ngibonile. Especially because ngihlala around ingane ngiyabona into kuyendeka. Siye simane ukwenzeka la mthangeni. So ngibonile so ngiye ngive ngazuthi kimi ngiye ngive ngazuthi lemphambadala usuke ungahloniphi. Besides nje despite ukuthi Yabona vele usuke nje nangabe ungahloniphi like nangabe ungathatha nangabe ukuthi ufuna indlu nayo. ungayadi i-value yakho Exactly. umuntu. Uba netinkinga Ba letiso. bakujula nje. Yeah. Kumco kumcoka lothu uthi. So that you- Yathi you don't have to own anything, property whatever. Uyadi nje i-value yakho. Exactly. Mina ngeke ngize ngithi mina le fact yokuthi wena usamosha i-oxygen emhlabeni i-value yona leyo. Exactly. Uyabona? Ngiye ngithi You still nami have a purpose. mina with umuntu wangivalela. Ngibuhlungu kakhulu ngoba angivaleli umuntu. Uyabo. Umuntu ngihlonipha laligama lokuthi ngumuntu ngabe lihlala. But uthi ngumuntu Yeah. kumele ngikuhloniphe lo. Uyayibona? Yeah. I-proof yaloko, i-proof yaloko yini? I-proof yaloko inja nayishayiswa imoto lapha emathangeni station lapha. Bayendlula abantu. Abayinabo. But maweshayisa But nayishayisa umbantu obuma Ngabe kuhlanya noma ngabe yini. Mina I respect noma- self- That is your value. Yabo no Yeah. na ungafa there will be people abatawukhala emngcwabeni wakho. That is your value. You Yes, mean but- something to somebody. Yeah, that's out why ngithi there. ngesikubalekele. It does happen but kumabadala angatati kusafuna ne-life. Umuntu ongatihloniphi Yathi lo seshayile disrespectable. hour I don't like it. I wanna talk about friendship loyalty. I wanna mention a good friend of mine, right? So Mbuso nawe uyathi na now so. Okay. 2021 I went through a rough patch. Uyabona? So now nangule rough patch leyo like nje I was in a dark place of nje awu, nje uyabona. Okay. So Bongiswa bekane information Bongiswa Dlamini a good friend of mine. Bekane information lebekanayo. Lebangathi uma angitshela le information leyo. I don't know. I don't even wanna know ukuthi bekutokwenzekani. But beyitangicrasha badly. Bekutoba like ukhahlela umbalele phasi. Why withhold that information there for more than a year? Because I protected my feelings. Yeah, but Okay. wangangitshela up until mina ngaze ngatshelwa ngilo Jerry. Uyabona? Asibekise nje. Mbu okay mina nawe uyabo. Sine on and off relationship. Okay. Uyayibona le nto leyo. Asiko on, asiko off but nje Kukhona konke. Sinale situationship. Okay. And then imbuso uyadi. Uyabona? Yokuthi okay wena nyalo sebakutekile. Uyayibona le nto leyo. Okay. And then mina ngiceda kukhethwa icherry. Lebe ngishoko ukuthi nalami sengiyawuphethela kuyo. Uyabona? Kwendeka letinto simultaneously. So while mina I'm wallowing in my own sorrow ukuthi lo cherry ungichithile bamteke embili. Uyayibona le nto leyo. Lebe ngithi nami sengikuye. Naloya lebe on and off naye bamteke ngale. Uyabona? Hambe kanye. So mina ngisakhala ngisalila ukuthi bangitekele icherry yami. Mbuso uyadi ukuthi wena bakutekile. Ah Beans. thule thu. Levi siyaxoxa ngawe hayi usaphila sikhokha hayi sharp kuse. Buka bekathi ufuna ukukuchecka nje normal. Aphela umnyaka. Ngisina sengihilile. Uyabona? Sengihilile phela sengiyakhona ukukhuluma eh. So yangitshela wena sekuse mina base bangiteka sikhokha mina wait what? During the time basoka so bangitekile lapho. Serious? Aw, so bangumfati wena yes singaba ngumfati. I'm happy for you bro like angithi ke nyalo I found myself I'm in a happy place. Angeke ngisangilimata right because sengihappy with who I am where I am. Njenganyalo nje you can't do anything to me lokungangihurta because I am so nje I'm happy with myself. All healed. It's all healed. And Bongisa beyangathi akazange akutshele bengicanga ukuthi no fuck no akazange angitshela Bongisa. Wena so bruh serious and then ngishayela Bongisa ngoba like Bongisa isigogo sakho. Kuhamba njani? Hayi ku right. Ekuse awutsheleni ukuthi lo mshwapanisi lona kwaze kuyashwapana kaso kaso kaso. Uba like nah man, I couldn't. I couldn't. First of all, it was out of my place nje bengasipho mina ngikutshele. Secondly, yeah, bengekwakhe ndzawo. Yo. And that is like Yabona But man. yabona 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 force. Kuliqiniso lokushoko yabona. Umngani wakuvikela. Yebo. Uyabona? Kukangithuka. Sike sayikhuluma le ndzaba le. Kukangithuka. Uyendela lesinye isikhathi wente into mngani wami ukuthi uvikele ama-feelings ami. Kanti kutomlimaza. Ngithi mina ngafani nathi ukuthi Eish. wena Kumlimaza. wamfihle. Kungafiki kimi ukuthi Wena wamprotect. bomprotecta Ufike ukuthi wamfihlela. Mina mbuso naye aselo ngiyakutshela yabona sena ukhanza singane sami si-cheater or whatever. Please don't tell me. I don't wanna know. Like serious, I don't wanna know. Wait ke. But ke sibuye la. What if so yeah Yabona yabona umngani wakho. Umngani wakho. Ngiyakujuba vele kwaze Usuke umati. Uyabona? But ngawubuya. Uyabona umngani wakho futhi usuke umati usuka kanjani. So ngicabanga ukuthi le nto vele itendakalele ngathi wathi umngani wakho. If ungwathi uthi yabona umshwapanisi dimvela ngihamba native le. Ngiyakuthula vele. Uyabona? But if ungathi ukuthi yazi umshwapanisi mangeva ukuthi ngitholile le nto le ngamfihlela. Angithi ngiyamati umshwapanisi kanjani. Kunebantu labathi mina ngitshele. Uyabona? Yabo yabo nje mina. Ngiyabona la bathi ngitshele bava kusene-reactor badly. Yabo mina. Ngicabanga ukuthi ungifakazi Foza wami. Ngenteko bekude icheke wathi uthi ngangayishaya. Uyabona? Mina Wow. Mashaba. Mashaba. Wakhuluma Lashaya amaphoyisa. Angeke sikhulume nge-GBV nalo mnakalo nakami uyawashaya amacheke. Angifuni nje nekhuluma ngoba ngafuna ibe seyilanyalo le. Cha batilwela sisikude la ngamshaya ngaba la mina. Wo abashaya bodwana. Mina ngikhumbuli kanjalo. Ngibongisa sibinzo ngoba tasukhansi le jeep seyifuneka masinyane. Mina ngiva ngazi ukuthi akwendeki into emva kwami. Ungani? Ngingani. Because ngiva ngazi ukuthi kungcono ngive ngiyibone le nto decide. Mina angeke ngikutshele. Because Mani ke ngiva ngazi ukuthi uyabo asengithi nje uyajola uyabona uhlala umkhanzi uyabona akwenda nakwenda. Uma sikhona sizobathanda sihleka senda konke. Uthi sebhizi uthi wena yimi noma kumbe yena ubona ngisilima mina. Kude ingeniso kanje kubasilima Foza. Kude vele kubuhlungu but ke mina Foza. Manje ngemshaphanza sengikude ke mina. What if uyangikhanza ke mbuso? And wena phela uyamyedlini la mbuso. Awuyathi ukuthi vele umngane wakhe yataka tikhona ngawe chef. So ufuna ene njani mina? Ungangimtsheli baba ngizawuthi ikhulu. Ngikuphi ke lokhu ngcono ukuthi umtshele adi alimali nyaka la ukuthi ukhayide wena. Nawu ufakazi nawo ngimhleki uyathi mina into lengiyentako ngidila nalo chef. Ngitshele nalo chef ukuthi masimba chips ke lawo. Put a stop in this. Uyabona? Nangabe ukwenda lokhu manje ukwenda out of reach la ngiyongibone khona mina. Because mina ngeke ngente shut up. Whilst ngikubona angeke ngitshele loya, ngitshela lo chef. Ngamane lo chef etekto influencer nathi sicabane because sisaba kusisusendawo. Ukwendeka kanjalo. Ithi le cherry ingabona ukuthi mina vele ngikhutha lo cherry. Bese ibuya la kimi. Ayi yabona Zulu akalungeli manje. Akasumngane wami ngibathe. Kwente njani? Yena sonke isikhathi afaka. Uyathi bangcono nana bangcono nabo Don K, uyathi bangcono bo Don K ngiyabangcono odamele ukuthi ku worse but ngifeel like it is key. Ukuthi nangabe ngimkhanzile amile maybe lapha station uyabona ngivele ngikushayele fast ngithi awuvele la noma ngikulanze ngithi asitendlulise uyabona totibona ngibanje lo wangenda kanjani ngiba noma ngibundulo noma ngumphumuzi khona lo wangenda kanjalo Sikhuluma sicela. Yeah. Kunokwanda kunokwanda wangenda kanjani nokwanda nokwanda bebe bekangicheatha nalabanye bafana lapha right yabona and then bekubethe indlela ekungitshela lapha phase kusasa sijike ngala yabona and watibonela ngase ngithi ngakhanza ngase ngaba kuqala kwajolo ho mina mina nguluze ho yo ngabuya ngeta kutolala la endlini yeah at least least naloko ngitibonele ngiyeva ngemuva But Yeah, lokunye ngiba ngathi but ngcono. but lokunye Mara Okay, because sometimes kuyenteka mhlawumbe senguthi abe mina- mbuso jealous ukuthi ayibathandzani. Abe like, ethi nje asuke ke mbuso like, hayi umkhanza sijula luchela. ye naloko Sengathi nathi abaningi Yeah, ngiba ngathi Senguthi- ubheke senguthi mina uyabona Okay, mina mina nyaka yabo ngiyakhuluma mina lokuthi khuta lo lo uyabona nje ngiye ngisho mina uma uhamba wena uyotshela girlfriend wami ukuthi ungikhanze ngijolo mina bese ngimbuta lo girlfriend ukuthi ekhaya makakutshela lokho uma ubuka wena bekakho wabhidli uyabona yini uneliso Yeah, ekhaya but nami ngiye ngithi vele no. If No, ever but khona ungcono boyfriend, ukhute lo Yabona muntu mina, ogangako. if yabona khona mina. boyfriend wami endani noma angifuni ungitshele because nami angikafuni ukuthi exactly ungigade. exactly Yabona? yabo mina mina nje mabomu angithi 2023 2024 ngiprioritize happiness yami so wena ungethi nema bad news yabo that is why ngingafuna ukudate abantu abadamage nje umuntu othi lakashaya icingo nje uthi ane thinking I don't wanna hear your bad news yabona. Okay. Ngifuna i-happiness, nangabe ku-happy ngitshele, nangabe ngasikho happy do not even, yabo, do not even binza nje ufenda. So now mina vele nangabe umbona jola or whatever the situationship lekhona, yabona, ungangitsheli please, I don't wanna know. Eish, same like me, Yabona, I don't want. ngizambama nje ungonelelanga lami sona ngijabulile imini yonke. Asithi mhlawumbe And then sihamba siyangitshela wena siyahamba nabo ekhaya sicela ngikhanze lapha akulenye imoto sengawulala ngini mina enyalo. I don't wanna know that shit. Serious, I don't wanna know that. Akumane ngidibane nawo ngoba ngidibene nawo njengekufa, but hayi nje ukuthi ungisukele la. That is why mina even nelicingo le-chair angeke ngilivume, angeke ngilibuke. Why ngisusele ipain le? Ah, imbona ngibona ukuthi mina itangidamage, Ibalekele. angiyifuni. Yeah, Ikhala we have to lila run away from angilule it. ngisho insamo ngithi ngizoze ngibone indlu lengaka maybe kunema-heart odvana akalibhali igama. But ke khwale ngeke afunza khona. Hayi. Ngoba like if So kubalekele konke lokuya kukube emehlweni akho. Exactly. Ah, mina vele angifuni mina. Don't tell me, I don't wanna know, bro. Like serious. Mam, and ngivele mbamba. Ya ngoba Yabona into mafanele But for me as a Indawo yakhe, Yeah, exactly. but ngiye ngibe Yabona? ngathi for me as a lady, if ever ngithi mina I'm being loyal to you, like in as much as ungeke uzuze ulivule ucingo lami, I have to make sure ukuthi everything is on track emfonini yami. Man, man, man. But it's like, what if Yabo, one day yabona, ubuka- yabona and mina, ukuthi- yabona mina there is this chick nkosi yami beka disloyal. I respect disloyalty yakhe because bekasinakafika la endlini ucingo lakhe bayafaka eplane. Serious, bekade vele ukuthi kutoshaya abantu laba. Ushaya vele Yabo. kungcono bekakuvikela Eh. but bekukulimata lima sawubona Yeah, ukuthi ukuthi ke livaliwe like No, bekangitshela vele basinangena ngithi sengifake ucingo lami eplane mode. Yena ngiya umaska ngale ukuthi isikhathi sebusobabili angifuni disturbance but kanti wena la Hayi, mqondweni hayi. phela emvuleni iyafana nje ukuthi Hayi. athi uye ekhaya Eh. uyabona athi maka ekhaya maybe uthi wena awungahambi athi ngeke kufanele ngihambe emva kwaloko athi useyofika selunashayela ngasho soku seliyakucima ucingo lwakhe. Eish. Makafika ekhaya alifake echajini awuhlala endlini yasisi wakhe baleve enza bashaya bo-12 ubathi uyashaya likhala esigodlweni ngeke ufike ebuthongo. Unakuba ukuthi vele Cause usekhaya uyazi mbamba ukuthi yini. nakasebafanele liba eplane. Uyabona so vele akulethe vele ibuhlungu but Ah, nje senguthi mina yona mbuso, senguthi mina yona mbuso yabona lo sekwaba nema high messages angisenokushaya kanyeni. Ungiya nje uthi okay 1000 alivoli tayibona i-message tobona angifuni vele ukuba steering etimpilweni tebantu. Yabo nalothi ngishaye kangi 15 ngasiwambele ethi kuyata sendlini umuntu ngashaya kangi-2 nje ngabamba icingo nakabe uthi awukhanzi misikho. Leave a message, I'll go back to you. Futhi ngisebhizi. Ehe, uyabona, so vele mina shem no nangabe into ingangilethele happiness ayihambile lekhashana. Yeah, Ayihambele nje lekhashana. Yeah, That is why last episode besikhuluma ngebantu laba emotionally damaged. Angifuni kona lokho Eish. lokho ukuthi ngidate abantu laba emotionally damaged ngilimata Lokusho ukuthi ukuthi netinkinga takhe lakini. Lokusho ukuthi nje umngani kahle What kahle if le tinkinga lokuphola kutolethwa nguwe? For once ngingakupholisa, for once, but nje angingabi regular talk show lo ukuthi wena nje nawukhuluma nami mntana tinkinga uyabona. Ndakulalesa i-TV ngalenye ilanga mbama ndawubeka icingo lapha Ubeke lapho ku-TV. uvula i-TV ka Uvula ungeke phela kusuke Shothi emnganini Oh, wakho oh, leyo ndawo sengikhulume kabi. Uma unemngani kumele ube safe ube inet Yes. ukhone kubloka letinye Le tinto. timfo letikahle. So shothi umngani wakho ngalabafisha umngani wakho Kumele akuprotect. Kumele akuprotect, uyamvikela yes. ukuthi angalimali Exactly. feelings inyama Yeah. ingqondo Like, konke nje yonke okungalimali. Loyalty. That's loyalty. Loyalty. Salotibuka ke wena ukuthi ebantwini lophila nabo Baloyal. bangakhi labakhola ukuvikela kuto tonke letinto leti losho ukuthi umngani wakho mbamalo lokuvikela. nabo. Exactly. Laba angakuvikeli bantu ophila nabo, ophilisana nabo. But kumuntu uyamtshela umuntu, yabo. That is why the first rule of dating is tell me how you wanna be treated. Yeah, because I've dated 10 people before. Obviously, bathetha- Kuhlukene kufuna kwa- So wena, how do you like to be treated? Ngiyabona. Khona nabala bathi njalo ekuseni ufuna usenze i-message, umtshele ukuthi uyangithanda nanihamba before ngilala. Emini umshayela ukuthi sehamba njalo ngalala. Yeah, awusifo mshaphanisi wena. No, awusifo. Too needy, too needy. Abantu banikati babo. Baby, Wonke sewudlile umuntu ngibude abanika- usengidlile yini? Yani Sengigibele. Masongitshela ukuthi awukwazi ukuthi awente njani. Man, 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 man. Like, come on. Man, bazalwane. Uligqokile lijezi. Awusengitema umethe yakho mina. Come on, I care. No. Like, noma ke you care. Uphume ekuseni, Ngiko mina ngifunda abantu abaningi. Wayibona iweda uthi dzinga jezi, faka jezi sisi, uhambe emsebenzini. The fact that Labamlaba yathi ngingabo At least yini? baby Yathi ngingabo, yathi ngingabo yini? Thina vele thina Come on, guys. ushi ushi ushito chip ima orange, yabona? Ushito chip ima orange wathi into lesibuyisela emuva ezemajita ungukuthi sidate abantu laba replace abatali babo ngathi. Uyabona? Afuna kwenda umntana. Afuna kwenda Sitshela umntana. wena igesi kude. Uyabona? Manje usaphelile, busela thenga ngubani. Uthi chip ima orange. Phela usukhona wena. Come on, guys, wena usukhona. Ezumjita uyaye uthi Uhleleni date ngani? umumvu. Asinaka kumix ekhaya kubo. Council lomdate-ako nguye breadwinner. Uyabona? By the rules of association shothi sekutoba nguye Sekutoba breadwinner. nguwe phela. Samele ucala ubakhelele ekhabo lo cherry. Kube ngikhona wakhela lo cherry. Uthi GP ma orange, avoid those people, ngeke uyenzawo. Uyabo, ngibo laba senta bo bo daddy babo la. Nabu ufuna message lethi "I love you", shayela makwakho uthi okutshela mfana wami What uyakuthanda. if I don't have that mom? Uyabona? Ngiwo ke ngithi labo vele ba emotionally damaged. Again. Mukela wena Again. ukuthi sekude leso kude. Ngiyo ngithi mina labami labo kudinga ukuthi bahile. Ungazami replace ngalokunye ngalokunye. Because isikhala salokunye awuyukuzi replace Ngeke. ngalokunye. Okay, beside That that. is why lonke lithambo loyohlale loyohlale besikhulumana nafoza nini. Usesigowa overtime. But besikhulumana nafoza nini. Sithi ke thina nafoza. Yathi bamfana laba laba ba nenkinga ye yekuthanda abafana noma lokho ukuthi bafune i-approval ebafana nokuthi ba bafune bafune ye bafuna i-approval lethi lothi umuntu afile like udinga umfana empilweni yakhe ukuze atoba happy. Bamfu labalekha bobabe empilweni yabo because lo muntu loyo usuke eti-relationship nababo wakhe. So i-relationship yababo wakhe uyivala ngani? Uyivala ngemfana. Boyfriend, yabo. yeah, true. That is why kumcoka lo sina sibobabe sibe present etimpilweni tebamfana labamamfombatana kuze lo mfana angatofu angatosikha lele kangakutfola khaya lebafanele, yabo. Besikhuluma But here comes- ngala topic yangalenye ilanga nje. Yes. Masikhuluma ukuthi Yabo. besibuka ukuthi lokungazama ukuthi abantu bangasheshi badala kungaba yini. Uyabona? Sathola ukuthi kudzingeka labo bantu. Dzingeka labo baba. Ahlale akhona. Because lo babe nangabe wena nangabe baba wakho akutshela ukuthi, "My daughter, you are so beautiful, I love you," namfika kunomshwaphanisi ngithi, "You are so beautiful, I No, love like you." ngiyamtshela. Akusakuthusi, sokujwayele from your Uthi uma father. uya esikolweni Uyayibona nibone. kumbe makweni kunibekele Yabona. imali, uyabona, kumbe noma ukunikile makwakho, uyabona, R5 umkhero bafike babakhiphe 10, uyabona. Uyabona? Umfana ungafiki akuninga. Ujwayele le mali. Awuthuswe. Right, yathi uyayibona ini ukhanza lamamfumbatana asibita ngabodaddy, yabo. I don't know, mina for me it is weird, it is weird, uyabona, because now ungibita ngadaddy shothi nasendi sex wena you are thinking about your father because mina Come on. Like, serious. Wayicabange kangaka. No, ku-weird lemvo, ku-weird, dude, it is weird, I'm telling you, it is weird, uyabona. Yeah, true. Ngiko ngithi mina But then- angithi nireplace labo babe beningazi. That is why nisibita ngabodaddy. Man. Fane kona ngeke ukuthi fana lapha nje still no daddy, ngibaba wakho loyo. Here comes a point ke whereby umkhanza sengimdala ngaka. Ngikhule ngaphandle kwalo daddy, angeke. So ngiyakutshela ke yawo. Ebebe mina ngite baba. So mangite babe Because of angilazi ma-circumstances ithambo la la. angilazi ithambo la baba, uyabo. Asisithi nje mhlawumbe ngikhanze ngiyintombazane ngiphethe kahle, mhlawumbe make bekanginika lo thambo. But angilwazi lo baba. But nyalo sengithanda nangibhuti. Lo nguwe. Lo bhuti lo ngimi une Phela wena it not like kufuna kube ngimi loza kucela ukuthi active like because uyathi ukuthi lo muntu lona unethambo kude leli. Kude kude. Man, phela wena zama kuvala lesikhala. Yathi Zizame lesikhala. Don't break my heart, kokuqala lo. Sange sakhuluma nangifoza nawe, uyabona, sange sakhuluma nangifoza nawe sathi kunetintfo letingareplace, uyabona. Yeah, true. Ngumfana, ngumtali neligoli. Uyayibona into le. Na ugeja ipenalty bese ubuyishaya igoli. Bathi ngase ushaye 2 nyaka. Ubuye ushayele elinye. Bathi ngase ushaye 3. Le penalty base bayibalile. Uyabona? Noma ugeje ulambi kwelipala. Uyabona? Noma ungabe usushaya 10 bathi ngase kangene. Uyayibona into le. So lokho kuyohlale kukhona. Kuyohlale kukhona. So nala kuma relationship nemfana, uyayibona into le. Ngase naye umfana nakashonela sona kude inkinga. Uyayibona into le. Udokotela lomuntu. Siba khona isikhala Isikhala salo yayatsho. Angeke asivale isikhala. Umfazi balokhu uyothi hayi umfana ngasongaka. Yeah. Umfana ngasongaka. Athi nje loya ngakwenza ngakakwenti lo. Yazi make nendlu lephambili usho So kanjalo. now, nala kuma relationships kanjalo. If wena uthi mina ngiyovala isikhala sami. Not ukuthi asivala. There will I will never Uzama. nothing will ever be sufficient enough for you. True. So long as usasikha i-approval yababa wakho, nothing will ever be sufficient enough for you. Because ingqondo yakho maybe iya iyawakha lesikhala sakhe sibe ngaka. Okay. And then wonke umuntu ofikako isikhala lesivalako sibe ngaka. Uyayibona into leyo? Uyabona? So kude umuntu ofike abe ngaka. And nakaba ngaka uyolula uthi. Sake sathi ke thina aseniyekele lokuplana niplane letikwethu ungakasiva thina. Uyabona? Ungafaki ibuko uthi Sekwendekile. bafana bafuna bafana bathanda abantu abafaka tibuko. Ngisho bafana bathanda tibuko. Mina ngibathanda tibuko. Yivamile. Uyabona? Ningaqhamuki netinvo tetikhala tenu uthi mangingena hayi ufuna ngena. Uyabona? Buka mina uthi ngifikaphi. Uyabona? Hayi. Iba rusty. Uyabona? Ulule ngoba ngiyalula. But yena kwenteka le khani kwenteka nale communication because most of my relationships Konke nala kuba friends silapho ukuthi Exactly. ngabe wena uyicherry beyijola lapho sesihlukene naye uva ngathi kunjani buya kimi Communicate. sikhuluma. Yonke into yathi sakhuluma ngeke kube nenkinga. Ubese umuntu uyathembeka. Nalami i-answer yami ithembeke. Kuwes naloko ukuthi sengawuphula sengifuna maybe nje wena bo baby confident yami and then sengibona niyajola ngiba like vele bekasola planta lesidate sihlukane ngoba Ngiyabona. bekangafuni. Uyabona? Kanti masikhulumile. Uyabona? Ah, mina ngisakhona ukubona lapha bamba baJesu sale sisehlangana. Mina ngiyakubona. Ah, mina Mina sengathi ngiyakubona. ngibona Una four mehlo konke. Ah, okay. So yeah, i-topic yethu yanamuhla iloyal friendship loyalty sister ithatha siyibeke lapho sesigo overboard ngabo ma 20 minutes. Aleke siya appreciate support yenu. Niqhubeke ni like umshwaphanisi ni comment uzame ukuthi umuntu ube top fan because ama top fans toba ne nice surprise. Kunalokuhle kwawo. Yebo, Nkosi Ekupheleni yami. kwale nyanga. Khona lokuphekiwe. Khona nje lokuhle lekata for something shiny nyana lekata kuphula umno as a top fan. Toba ne drone yakhe sende Noma top fan kuphela. Noma top fan. Hayi Bese-ke bayababukushwa. soba ne-jealousy ke. Eh. Lebe So sikhuluma wena ngabo. comment, ushare, ulike, uviewshe lama video sethu ukuze Ube mningi nje. utoba i top fan. The more engagements lo wendako The utoba i more top fan. You get a prize. Uyabona? Yabo. So yeah, mina nako lenga usho. Angathi nangabe khona lo mnyelo ofisa kusho something else before start. You can say anything you want. I'll be listening. Ah, ngiloko nje kubonga Nkosi yami nekujabula nekubongela nosisi kujabula sijabule mama sisi. Hey. Ngingacabanga ukuthi sizohamba sifike la ekugcina hour. Lil dark isitobe sinawo next episode. So cha. Isitobe sinawo. Definitely. Naloko ukuthi ke shame njengoba sesikhulumile ngomngane. Ngithola ukuthi ngibani umngane wakho. Nkosi yami. Wethembele nje nomngane wakho. Ungavuki ukuthi nawe wendani but nje. Because kuyente kube ngumngane wakhe angabi ngumngane wakho. Stay loyal to yourself. Stay loyal to them. Like siyabonga kakhulu. Thank you for taking your time nisibukele. Definitely sure ukuthi no comment. Stay tuned until next time. Thank you. Arsenal winile by the way. Shwa.